emagumbini amane omhlaba sanibonana uDlamini waseMpumalanga umthandazi. Mbulo khona ekhaya. Kunemimoya lekhona leke i-attack umuntu ukuba impilo yakho ingayiphambili. Base uzama imali uyicosha imali. Uzama umsebenzi uvala umsebenzi. Uzama inhlanhla uyivala inhlanhla. So kuyadina umuntu mbulo khona ekhaya uyisukumela impilo yakho. Ikhona izinto oyisebenzisako ngokwesintu uthi ukhuleka. Ikhona izinto ezikulekelelako empilweni yakho mbulo khona ekhaya. uNkulunkulu siza umuntu esizako. Ngabe khona umoya thizeni ongezeka kuwe empilweni yakho mbulo khona ekhaya. Ekhaya ngiphethe iwasho zahlukahlukene. Kunezinto ezishiswako futhi uzimpilo yakho ephambili mbulo khona ekhaya. Osho zamnazi nje njengoLock Smith na ufaka imali phakathi. Sayidonsa imali lesi. Donsa nenhlanhla kakhulu kuwe. Emsebenzini bakuthanda ube nogazi uphumele empilweni nasi mbulo khona ekhaya. Siyimalini si200 mbulo khona ekhaya lesi siwasho. Lock Smith lo unamandla mbulo khona ekhaya. Ubuza abake bawusebenzisa abake bawuthenga. Ugowan lo owesicitho mbulo khona ekhaya uma unamaphimpuzi unenkinga iphuphakala mbulo khona ekhaya uyakhwisa ukungqola ube right. Ubuza abake bawuthenga mbulo khona ekhaya. Kuyahamba lokhu manje kusona njengamanje. Kuyahamba kuya Western Cape, Eastern Cape mbulo khona ekhaya nakho. Eyakhona njengamanje. So ke kunemimoya attack umuntu ikwenza ukuthi uvilaphe impilo yakho ingayiphambili. Ungakhuleka ukukhuleka but mbulo khona ekhaya into edinga kakhulu imali. Ne-relationship yakho kufanele ibe right. Ube umuntu ohlezi ukahle sonke isikhathi. Ningaxabani njalo. Mina makude mbulo khona ekhaya ngiyakwazi ukukusiza nomuntu wakho abuye noma ehambile. Nizwane mbulo khona ekhaya. Imoya khona ekhaya yini mbulo khona ekhaya. Uzoneza into uyishise ihambe ibholane ekhaya. Ekhaya kube nekuthula. Nihlanzeke nibe clean. Nibone ekhaya nithola umsebenzi. So ke bese into zakhona mbulo khona ekhaya. Lezi ke ziba kumina straight. Mina uyishisa bese ngiyayithuma mbulo khona ekhaya. Sihambe zela lapho kufanele ngabe ziyakhona. Njengoba ngithumela umoya uba nemali, umoya wokuphumelela, umoya ukuthi imali kuyihlale. Umoya ukuthi abantu bakukhumbule la ufake khona CV bakubize bakuthathe bakufake emsebenzini. Akube kuhleke indlela ebeyini into zikhanye zivuleke. Ukubuka le video njengamanje zakhe zimkhanyile. Ukubuka le video zakhe zimkhanyile. Uthi umnyama iyasuka manje. Moya mashi yasuka manje. Akube kuhle. Lana mbulo khona ekhaya mona nemali yakho nje mbulo khona ekhaya into zakho zenze. La mophethe la 200 rand guys imali eKorea malini 160 mbulo khona ekhaya 160 imali eKorea guys. Ziyahamba ziyaKorea ziza kuwe. Kuningi mbulo khona ekhaya kwehlukahlukene. Msofuna naloku mbulo khona ekhaya engikwenza la nje manje. Ufuna ube nemali ngabo 2000 iwasho zama 200 but esengikwenza lokho engikwenza la njengamanje ufuna nawo 2000 mbulo khona ekhaya. Awuphociweke ukuthi wena ukhipha imali uthenga into zala ekhaya. Kuba ukuthi umuntu ufuna indlela zakhe zivuleke, indlela zakhe zikhanya, awulimehluke empilweni yakhe. Mbulo khona ekhaya ilungisa. Into zakho Inkosi kubusisa Dlamini waseMpumalanga umthandazi ngithi kuwe doors are open nyango vuleka egameni lakho mongcwele egameni lakho Nkosi amakhosi ninimandla mayo ntanhla akube kuhle egameni lakho amen. Wena vele unawo umoya wokuthandaza udiya umoya manje wani wempumelelo. Inkosi kubusisa kuningi sichaze lapha uzongifonela 073 1044 262 mbulo khona ekhaya masongifonela ngithandaza ngiyasebenza.